Umphathi wethu akekho useParis kodwa wabesethu uyacela ukuthi ngoba siphumile isimemo sizomela ukuthi impela siyabonga kakhulu eNdlunkulu. Lithizwe likaNkulunkulu ibusisiwe indawo isizwe onkosi yaso inguJehova. Bese lithizwe likaNkulunkulu awukwazi ukuya phambi kwesigodlo senkosi empty handed ungaphethe lutho. So njoba sila sizile sizothi siyabonga kakhulu, sisazobuya ke size kuwena Ndlunkulu kwamanje sizothokoza kanye nani emcimbini, sizobonga uNkulunkulu ngesikhathi anibeke kuso. Siyazi ukuthi it wasn't easy, siyazi inkosi ukuthi bengingelula kulesi sikhathi kunama challenges engingenadlula kubona, kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi kuze kubeka lokho ulokho enimisile futhi simile behind the scenes. Siyakhulekela sithi impela uNkulunkulu animisa aniqinise kulesi sikhathi anibusise ngaso. Siphetheke la izipho ngizocela ama queens adlulisele isipho seNdlunkulu saseNdlunkulu. Uyothi nje mangabe kubanda Ndlovukazi mase kubanda uhleli nje ubuka iTV udonsele throw ene logo yasesigodlweni seNdlovukazi, ukhumbula ukuthi sake safika eNdlunkulu. Amen. Bese ke nango uphenduka la kaBlankethe, wona ke akayombatha yedwa unkosi ngoba umbatha noNdlunkulu. Bayobe sebewumbathisana lo Blankethe bobabili. Shuthi niyombatha ke nibabili anwani yophuma niba u5. Sibusiso, sikhuluma isibusiso. Nasike nesithombe la esenziwe ukuthi iNdlunkulu mayingena egumbini lokuphumula ikhumbule ukuthi kunabo mama abafika esigodlweni bazothi impela babamsene nani, kakhulukazi ngizwile ispeech senkosi sikhuluma ngegender based violence and homicide. So nathi kona lokho esime ngakho manibona omama bephinifa nokwazi ukuthi simelene nokuhlukunyezwa komuntu wesifazane owesilisa ingane noma ingahloboluni, simele lokho nje sisemsebenzini ukuzothi siyangena nasesigodlweni sibamsane nabo emphakathini abakuwo ukuthi sithi phansi ngokuhlukunyezwa. Siyathokoza kakhulu, sazofika ke sizonibona officially. Sidlule izintwe